We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Uma intombazane ithi hlukana nendoda yayo uboyilalela unless uyazazi ukuthi uqine kangakanani. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanje. Intombazane eyangifica endodeni yami yangitshela ukuthi ngoba sekukhona yona-ke manje angidede mangingafuni ukubona amanyala. Ngagoloza-ke mina ngathi nje angeke ngigudlulwe isifebe esifika manje. Lapho indoda ingezwa mshini incamela ukungiduba ize incengwe yimi make ngakhuluma indaba yale ntombazane. Ukubona kwami ukuthi ugeli ungiloyile ngaqala mhla ngivakashele uGayi. Ngathi ngifika nje ngangena esikhathini lapho ngiyajova sengena 3 years wonke ngingayi kuma-period. Ngazitshela ukuthi mhlambe usuyangala umjovo. Sangenza lutho-ke ngaze ngabuyela ekhaya ngalelo langa. Lento iqhubeke njalo mangike nje ngafika endlini yakhe ngophe into elibhadi. Yena njalo akanakile kuphela wayethetha nje ethi ngisuke ngenza ngamabomu vele ukuza kuye ngivuza. Ingiphathe kabi lento. Iphinde yenzeke-ke ngelinye ilanga avele athi angeke asenze khona kunjalo maybe izonqamuka. Into engayibona ngalela langa angiyifiseli muntu. Indoda yayithi ifenda ngizwe kungathi khona into ephumayo eyingqeni kanti ngiyazikakela during inkonzo. Sezwa ngephunga lishintsha sekumanzi mawala. Mayethi uyabheka umbhede unindekile sekunika phu endlini. Sivuke-ke ngithathe ithawula ngizisule asukume aye eshaweni angene ageze. Akusakhulunyiswana la endlini isimo sesimuncu. Ngisuleke ngiqede ngiqoqe yonke ibhedi ngiyoyifaka ebhavini ngingene eshaweni ngigeze. Indoda yaqoka yangishiya endlini yahamba. Ngasala ngawasha ngavula amawindi ngafutha umbhede nge-air freshener ngabhixa umatrasi nge-stay soft. Ngithe ngisahlezi ngisakhala ngizwe engathi kunento eshubile ephuma ngaphansi. Mengiyobheka etoilet ngiphuma amakaka ngaphambili kwimomozi. Ngashintsha iphedi ngaligoqa ngenqwaba yethishu ngaqala phansi ngageza. Ngaqoka-ke ngabese ngipakisha ngalipakisha nalo iphedi ngahamba ngashiya emnyango kuvuliwe ngilibhekise ekhaya. Ukusa kwaziwa yimi ngibheke kumthandazi ngiyohlola. Sengihlolile-ke ngathola ukuthi kwenzakaleni. Umama lo wasechibini wathi uzongiyalela umuntu wesiZulu ngoba lento yami idinga isiZulu. Mase ngibuya-ke khona ngiyobe sengigeza ngithole neziwasho kodwa kumele ngiyokhishwa isilwane lesi esifakwe kimi kumuntu wesiZulu. Kuhambeke amalanga ngisahlanganisa imali yokuya kulomuntu ozongisiza. Kulowo mzuzu indoda nginamaviki ngagcina ukukhuluma nayo futhi sasesihlukene kahle kahle. Ngiyeke enyangeni ingise entabeni engibuze ukuthi ngiyafuna yini lento ibuyele la yivela khona. Ngithi mina yebo. Angisebenze-ke khona entabeni elekelelwa osisi asebenza nabo. Saqeda-ke wathi ngoba ekhaya kukude angilale kubo kasisi oyedwa ngoba kumele ngiye emfuleni nasempophomeni khona kusasa. Lento yami inzima kakhulu bengizofa ukube angiyisukumelanga kusase early. Ngakusasa-ke siye emanzini bangigeze ngiqede-ke ngigibele ngibuyele ekhaya. Khona nokunye engizokusebenzisa ekhaya angiphe kona ngilande neziwasho. Lapho nganginganaki ukuthi nginenkinga kahle kahle ngase nginesigcwagcwa ngisho nasekhaya nasemsebenzini. Sengijikelwe nangabangani.
Iphele inyanga lokhu ngizisebenzisa izinto zami zize ziphele. Kuthi ngelinye ilanga ngisemsebenzini mhlambe kwase kuphele u6 months lento yenzeka. Kungene omunye usisi nje ethi uzocela mina kuyaphuthuma. Ngimbuze ukuthi owaphi angasho athi uyacela nje isikhathi esincane uzokhuluma nami. Nginganaki ngizitshele ukuthi mhlambe uzoboleka imali ngoba bengike ngaba umashonisa. Masifika ereception angibuze ukuthi ngiyamazi yini uSibanibani esho igama likabhuti lebengithandana naye. Ngithi mina yebo ngiyamazi. Athi uthunywe ngusisi wakhe othandana naye uthi ucela ngifike esibhedlela ugulela ukufa. Kunento afisa ukuyikhuluma nami. Ngivele ngivuke ulaka ngithi nje ngicela ungihambele lana ngoba uzongibhedela. Kundlule izinsuku kuvele kufike omunye umama osasangoma futhi emsebenzini. Naye asho same thing. Athi uzamile ukumelapha kwangavuma. Manje useze wakhuluma iqiniso ukuthi wangifaka isichitho nesilwane. Waxakeka ke sekubuya kuye akulapheki nalo owayekade asilande kuye isichitho sewathutha akazi washona ngaphi. Ngisibuze lesangoma ukuthi ukube kwafa mina ngifela indoda engasilobolile sobabili ngabe uyajabula angithi. Mekumele afe makafe. Mina ngalahlekelwa isoka lami leminyaka ngenxa yakhe. Wangincenga lo mama ngathi nje bengangifaki abaye endodeni le ayeyilwela. Nayo indoda yaphelelwa umsebenzi yanzima impilo kuyo. Vele wayengeyena owangasekhaya wabuyela kubo sekuphele umsebenzi. Yaphela inyanga bengena bededelana abantu bezongincenga ukuthi ngiyokhuluma nentombazane. Nganqaba ngaphetha yaze yashona. Kuthe ngonyaka ophelile ngoNovember kuzoba neye-end function emsebenzini. Yafika indoda yakhona izongitshela ukuthi isithole umsebenzi. Maye ngathuka ngaze ngoma. Ngangiqala ukubona indoda ikhala kanjeya izoxolisa. Ngathi nje lutho angikuxoleli futhi ayikho into eyobuye ingihlanganise nawe. Wena wacishe wangibulalisa ngobufebe bakho. Lapho ingekho into engingamenzeli yona. Ngisho indlu yakhe kubo sasilekelelana sengibona ukuthi ngiyagana la. Kanti angazi ukuthi ngisazongena enkingeni. Namanje usangincenga uthi ngoba esesebenza kangcono manje nemali yokulobola ikhona. Ulinde mina lapho angisamfuni. Ngamenyanya ngelanga ngithola ukuthi ngigula kanje ubufebe bakhe. Enjalo nje wayengezwa lutho mangimtshela. Njalo ke ngenyanga ungifakela u3000 noma u2000 ethi owezinto zokugcoba ngoba wayenza vele sisendawonye. Wehle ngisho emzimbeni uyabona nje ukuthi impilo isenzima kuye noma esesebenza enjalo. Nginesiqiniseko sokuthi ukube lento yenziwa yimi kuye ngabe akangixoleli ngoba amadoda aselfish mekuza ngakubo. Bantu besifazane asiyeke ukuthakathana ngenxa yamadoda. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.